40 guys, I look 25. I'm so grateful that I look 45. Yeah, I'm so grateful. Let's go to the game. Ungashayi umuntu. Yeah. Let's go. 40 years of grace and whatever. And uNkulunkulu ugcinile. Kuningi abenganika lempilo yakho. Ukhona umuntu ubaba nje wayelana nabafazi babantu washo. Washo 35. So awuzo uNkulunkulu ukuthi uthini ukuphawula kwakho uNkulunkulu esegcina isikhathi sidangaka. Ngiyambonga kakhulu umdali wezulu lomhlaba. Ngiyambonga bakithi ngoba ngaphandle kwakhe asilutho. Ngiyafisa futhi ukuthi sengathi angaqhubeka ngcine eminye iminyaka eminingi ezayo so njengoba iminyaka iwu40 nje manje nambambuka ngina 25 bafethu ngiyabonga kakhulu nanokuthi ngenza ukuthi nize nithi cha ngobe
uyaqala ukugubha usuku lokuzalwa cishe okwesibili namhlanje ngoba ngiqale ngempela sonto ne kodwa vele kuseyinto eyodwa so ngiyaqala ukugubha ngina 40 so wena senithi cha aningenzele nasi isiphihli isiphihli mana okugcina sisibaleka nje mhlakathatha ubuthathane nothini ngayo ubani ubuthathane ina ngoba ekhasela phela kungedwa noNkulunkulu ubuthathane usathane igama elithi Jesus Christ usaba kabi so namanje ngisalibiza angeke azalunge nakancane ngamshami usathane ngaze ngathi ngiyazivezulu kodwa ngingekashiye indaba uzofake lo location hangi ngwanike hayi umdlalo omuhle uqhubeka hayi bakwethu bafethu yabona kakhulu bazi ukuthi into esonto le asiqaleni ke bafethu sidleni manje sijabuleni kube mnandi siyabonga kakhulu kodwa ngicela sithole igama esizobiza ngalo leli ikhekhe ngoba manje awu ikhekhe likaTshatha hayi isaba wena isaba wena igama ngeke sazi impela amadoda amakhekhe asena isaba wena ngazi mfowethu Dangi siyabonga siyabonga yeah awuthi ngiyiphendule kancane insizwa la insizwa la zikhanya ngokuthi kanza kwethu le party inamadododwa iphathe insizwa nje bukani aziqhoqo ngiyaqala ubona iphathe namadoda wodwa ngiyaqala yeah zinsizwa nje so manje bayakhala ke bathi bakithi le party engahlotshisiwe yini cha bakithi hayi sithe ngenxa izimo ze corona akuvumelekile endlini ukuthi sibe ngaphezulu kabani ngapheka 50 angithi ngapheka 100 manje bese ngesikwazi bafowethu ngenxa ukuthi kufanele sibe ngaphansi ka 100 isibalo ngenxa ye covid so ngeke size sikwazi bakithi yebo Kuzani bengelela kuzani bengelela SABC News mhlambe ukuthini uPaula kodwa ikhekhe lakho sihlephukile nje cha bakithi ngithi nkosami into eyenze ikhekhe lami lihlephukela iceleni kancane kungenxa ukuthi bekade kubhizi bakithi bekumakasa kakhulu kwase izingane zithi ziyalibeka lathinteka kancane kodwa kujika ukuthi lona ikhekhe lisezingene kodwa yes sehaba kakhulu thina uPaula wakho ngomfuneka owayekhona nakuqala namhlanje ekhona akusekho uthanda ukudla uyapaka vele siyabhodweni hayibo isabatha buza isabatha uyabashisela njengoba kuyisabatha ukuthi ubhala yeah bafethu ipi hayi angithandi msangihlumeza umcineka bafethu hayi angithandi mabephazamisa yasemacinekeni kanje isahla bafowethu ngeke le bakwethu inyama ilokhu yosiwe ngo4 lingaqala isabatha for umcineka bakithi bangathi abantu usewile okholweni cha nangu ukini umfokashando la ungasithande sithi emanazareth ngoba ushembo wathi sidle ibandawo ke manje yini kanti yini king funwani ka manje uyedwa umuntu ongasithandi uG ilokho ebakhumbuza TJ alright wethu hayi ngishaphu kakhulu umfowamthembu lo mvelase uTJ
Yeah. Cha sibhiyoze sibuse bafethu. Siyabusa namhlanje. Uyabona? Uqala ngqala. Kodwa ke vele impilo iqala i-40. Iqala i-40 yeah. Yeah. Oh batha ngicacise ukuthi umthembo seNigeria lo. Ya sanibona. Cele. Mfowethu. Alright wethu. Akakusisi. Isipheshe asibungazi usuku lokuzalwa namhlanje. First birthday with 40 years experience. Cabanga mfowethu. Ayikazi yenzeni. First birthday. 40 years life experience. Uyabo, Shane. Yebo. Mfethu, ngiyaqala ugubha usuku lokuzalwa eminyakeni ewu40 ngaba khona. Angicabangi ukuthi baningi abantu umuntu othi uyaqala ukubhedeya ena 40. Ena 40. Kuyaqala. Babazana. Hayi, Ukini ngebhadi ngafike ku40. Eh? Ngebhadi ukini ngekabi na 40. njengoba ngibona nje la khona amadoda kuphela. Yeah. Zinsizwa nje. Kubaleka nje ukufika ku40 uqala ngqa ngamadoda kuphela. Yebo, umfaka amathonsi lo. Hey, mina ngedwa nabafazi ababili kodwa. Awuphinde amathonsi. La, mina ngedwa. Hayi mina phela ngiyalandela mina. Awuyalandela shame. Oh. Yeah. Uzemva kwami ukuthi mina komdala kunabo bonke neminyaka futhi na 44. Yeah. Yabona. Abafazi bawu2. Owamanje. Owamanje. Oh, usami nga2 kwamanje. Angazi kodwa hey. Bakwenzeka kokwenzeka. Ngobese lensizwa ummeli lo omncane kunabo bonke kuthiwa mayingena enkantolo kukhona isiboshwa simele ivele inkantolo ithi hawu lengane ifunani la bese kuthiwa hayi uyena mmeli lo bafo Hayi, chap. Lona ngathanda ukuvela. Oh yebo. Ngikula bese siyacela ngapha ku-interview. Nangumculo waphesheya, umculo waphesheya lo guys. What up niggas? What up niggas? Sanibona. Siyajabula ukuba ngosuku olukhulu kangaka luka Makata iziduza. Kancane. Bafowethu siyajabula kakhulu kumnandi. So jabula kuze kushaye leso sikhathi leso sihlezi ke singama out sibungaza le ndoda. Yebo. Sizama ukuveza ukuthi kuyajabuleka ningi amajinta nje. Nihlezi nodwa nje. Into engasaziyo. Kuleli izwe. Awu bakithi ngenxa yeCovid. Izulu sikhulumisa kwesilo mfana, Uyambona? ungathi isilo sandokubekwa. Usikhuluma kahle uyashelela. Hey. Awuze ngapha womnumzana. Siyakucela lapho uzovela. Cha konsizo ezonibingelela manje ezonibingelela. Yeah. Hey madoda kumnandi. Sibingelele abathandi bomculo wami. Ingami lento bakithi. Ulibingelela abalaleli bakaThatha nabangani bakhe nabalandeli bakhe not abalandeli bomculo. Yeah. Awuphinde? Ubingelela abalandeli bakaThatha. Yeah. Abangani bakhe. Yep. Not abalandeli bomculo. Wena ungenaphi? Wena wonke lento. Uhlangana naphi? Okay, ngiyabingelela kakhulu kuba thandi bomculo wami, abathandi bomculo kaThatha. Hayi manje ngithini kahle kahle. Sengathi ubingelela abalandeli. Okay. Ngibingelela abalandeli baka page likaThatha la. Abathandi bakaThatha bonke umhlaba wonke wonkana. Namhlanje sizodla ikhekhe likaThatha la. Hayi. Oh, wazala Monday ne? So namhlanje sizogubha i-happy belated i-happy belated day. Yeah. So siphelele la sizinsizwa sijabule kakhulu. Ngiyathemba ukuthi konke kuzohamba kahle ke akwaqali kumcimbi sekusezonakala kodwa yini engifuna ngisho Kusazothi phihli. Ya kusazothi phihli. Ukuthiwa ke impilo iqala ku40 years. Njengoba ke naye namhlanje ehlanganisa iminyaka u40 ila seqala khona impilo. Uyalethi ke mayesho bese ethi ke kusazonyisa nje. Maye sazoqala kahle. Kakhulu. Yeah, so
Ngikhona ke namhlanje kwemcimbini wokubungaza usuku olukhulu likaTshatha bafowethu kulabo ababebuza ukuthi nguphi Monday. I'm here now. Nako ke. Yeah. You are here now. Yeah. You are here now. Sondela masa, sondela. Phoyisa. Mvakumet. Mfowethu Libe linye nje. hayi asibonge mfethu uNkulunkulu. Wawukhona la ngesonto kusihle. Yes. Ngomunye wabadidiyeli umgiliji. Yeah. Okwenzomba cha bafowethu siyabonga kakhulu le ndoda ukuthi ibe naleminyaka ayiphinde yande iminyaka bafowethu sisidle ngisho inyoni zabazukulu bakho mfowethu. Danke. Obaba ka sanitizer sifuna ukuze Danke mfowethu. Kukodwa nje. awubingelele naba ingxenye yemiliyoni. Hawu, hey. Hawu, hey ingxenye yesigidi sanibonani. Sanibonani bu. Hey niyafila. Hawu si right nathi awuboni ke. Ya kusesigidini ke la. Akusesigidini. Awuthi Kukodwa nje mfoka Ngobe. Yeah. Baba ka sanitize. Impilo yakho iyaqala manje. Funeka ke ihluke. Yeah. Ukhomba ukukhula kuthiwa life begins at 40 angithi. Hayi yahluka manje sithemba ukuthi konke ke manje kuqala kabusha u-reset. I-chapter entsha eminyakeni emisha after 40. Yebo. Umama lanye nomama ufuna athola umlekeleli umama lanye umama Angabi yedwa. angabi nje akwazi Angaqilazeki bakithi. Ngobe nje ufuna lokho evukile Ngobe Awu bakithi uyazi. Phoyisa. Ngimfeshane ke mina kodwa cha. Igama lensizwa le uphoyisa. Uma uyibona ukuthi phoyisa. Cha. Sibingelele lapho kubalandeli baTshatha bafowethu. Sobungaza lensizwa namhlanje bafowethu niqhubeke njalo niyeseke kukubi kukuhle nihlale nayo njalo khathi zonke bafowethu. uNkulunkulu akubusise mfowethu uphile nje njalo. Siyabonga. Siyabonga bafowethu. Liwe linye. Nazo-ke. Danke. All right bafowethu. Number 1 cha ulungile okwamanje ake ngivalise ngizobe ngilunguze. Ngisadla okwamanje. Nibe right. Intandane. Hawu kanti uTshatha uba nje ebusweni mayisesho lento. Intandane. Ngizobe nginibone.